Hallelujah. Ngizwa amen masenitholile. NgokukaJohane chapter number 3 uverse number Jesus. 14 kuya verse number 16. Amen. Amen. Hallelujah. Isihloko sakhona sithi uJesu ukhuluma noNikodema. Uverse number 13. Akekho onyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini indodana yomuntu. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uverse number 36 ufundeka kanje. Uverse number 35 ufundeka kanje. Uyise uyayithanda indodana, wanikela konke esandleni sayo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila kodwa intukuthelo kaNkuluNkulu ihlezi phezu kwakhe. Haleluya. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liphefumulelwe nguwe uqobo. uNkulunkulu ongcwele, namhlanje uNkulunkulu ongcwele sizile phambi kobuso bakho ukuzozwa lokho okukhulumayo. Nkosi Jesu, siyacela Nkosi namandla ukuba ukhulume izwi lakho linjengoba linjalo. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuthi usibiyele ngomlomo namandla onke, konke okuzoba nezwi lakho siyakuhlulekisa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha indawo Nkosi yamakhosi, ume njalo uNkulunkulu ongcwele, in Jesus name. Amen. Amen. Kukhona nelinye etholakala kuThithu. Thithu chapter 2 verse number 11. Incwadi kaThithu engakuThimotheo. Ebo nje ilandela uThimotheo, uqala uThimotheo mase kuba yona. Chapter number 2 uThithu. Uverse number 11 ufundeka kanje. Ngokuba umusa kaNkuluNkulu okusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke, asihlambulule isizwe esingesakhe, sishisekele imisebenzi emihle. Amen. Iwona nje amazwi angibusayo kulesikhathi samanje, ukuthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubonakalisile umusa wakhe kubantu bonke. Mase lithi umusa lo awubonakalisile iwona osifundisayo ukuthi sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe mase sihamba ngokulunga. Umusa kaNkulunkulu, okusho ukuthi noma ngabe kuthiwa usukhona omunye umusa oshunyayelwayo esikhathini esiphila kusona, umusa ongasidelisi izinto inkanuko zezwe, shuthi lowo musa akusiwona umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu uyasifundisa ukuthi sidele konke okubi mase sihamba ngokulunga kukaNkulunkulu. Lowo ke umusa kaNkulunkulu, ngoba esikhathini esiphila kusona manje sekukhona umusa eminingi. Omunye umusa uthi hayi, uma usukholwa akudingi ukuthi wenze lutho, ayikho into oyenza ngoba vese kuthiwa singcwele, akudingi ukuthi uzube ngcwele, kuthiwa singcwele ngoba siphiwe ukuba ngcwele, akuyona into esiyenzayo. Omunye umusa oyikhathi zokugcina ke loyo. Kodwa umusa kaJesu uyasifundisa ukuba sidele konke ukungalungi mase sihamba ngokulunga kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu iwona osifundisayo ukuthi sidele ukungakholwa, sidele yonke indlela ekade siphila ngayo sisasezonweni. Umusa kaNkulunkulu omileke loyo. Noma ingaba khona eminye imisa imusa eshunyelwa abantu kuthiwa umusa wenza ukuthi singenzi lutho. Cha, okaJesu lithi iBhayibheli uma umuntu esekuKristu Jesu uba yisidalwa esisha, okwaqala kuyadlula mase kuvele okusha. Hallelujah. Umusa ke kaJesu loyo oguqula umuntu, izinto ekade uzenza phambilini ezisalayo mase uqhubeka nezinto ezintsha zasemseni kaNkulunkulu. Umusa uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Onjani lo musa lo utholile wena mase uqhubeka nezinkanuko zezwe? Ngabe uthole wona umusa lo uJesu awufele esiphambanweni. Because isimningi imusa ekhona emhlabeni esiphila kuwona. Kukhona umuntu ethi mina ngisindisiwe, kodwa uma uthi uyabheka inkambo yakhe ubone ukuthi hayi cha lo akasindisiwe, ngoba inkambo yakhe imelene nalomusa lo esawuthola thina. Umusa osifundisayo ukuthi sidele konke ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Lo musa wenzelwa abantu bonke. Okusho ukuthi umuntu uma ethi usindisiwe akazogcina ngokukhuluma kuphela, kumele siwubone umusa phezu kwempilo sakhe, umfundisa ukuthi adele ukungakholwa. Haleluya. Okusho ukuthi ukungabaza akusikhona okaNkulunkulu, okaSathane, ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu umele nabangabazayo. Umusa uyasifundisa ukuba sidele konke ukungakholwa. Okusho ukuthi mase sikholwa ungabaza kufuneki. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Uma sesikholwa umusa uyasifundisa ukuthi sikholwe. Umusa kaJesu iwona osifundisayo ukuthi sikholwe. Umusa kaJesu iwona osifundisayo ukuthi sidele konke. Haleluya. Lento le ike yenzeka ngesikhathi uJesu esemhlabeni. uNikodima uyafika kuyena ebusuku, uthi siyabona Jesu ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. Mase yazisho izinto ayibonayo kuJesu eyifakazela ukuthi uhamba noNkulunkulu. Uthi ngendlela owenza ngayo iyona efakazayo ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. UNikodima akabonanga izinto eziningi, ubona indlela uJesu enza ngayo ukuthi ngampela lo uhamba noNkulunkulu. Kanjalo nawe mzalwane, indlela ophila ngayo iyona efakazayo ukuthi ngampela uyahamba noNkulunkulu noma uyalandela. Ingakho athi uJohane, athi uJohane njengalokhu uNkulunkulu engukukhanya, nathi kumele sihambe ekukhanyeni, ngokuba uNkulunkulu akukho ubumnyama. Okusho ukuthi uma sihambe ebumnyameni asihlangananga noNkulunkulu ophilayo. Akusho thina hayi ukuthi siyakusukela sikusukele, inkambo yakhe efakaza ngawe. Ingakho athi uJesu niyakubazi ngey'thelo zabo nabaprofethi bamanga, ngoba khona phakathi endlini kaNkulunkulu uthi bagqoke iy'ngubo zezimvu kanti bazimpisi. Haleluya, bangenile ngaphakathi uzethi uJuda bangena ngomnyelelo. Haleluya, bengene befana nathi, kodwa iyodwa kuphela into yokuhlukanisa abazalwane bangampela nabazalwane bamanga yindlela abaphila ngayo. Asibahlukani. Ungakwazi ukusirobha uze phambili kwamicrophone udumise, kodwa kukhona into ongeke uze ukwazi ukuyirobha, inkambo yakho. Ungakwazi ukufeka ukukhuluma ngelimi, ungakwazi ukufeka ukuphila impilo engcwele. Haleluya, ngiyadideka. Uyakwazi ukufeka ukuzenza ukuthi ube umzalwane, kodwa inkambo yakho iyona efakaza ngawe, iy'thelo zakho ey'fakaza ukuthi wena ubani. Ngeke isihlahla sameva sithele ama-aphula, ngeke futhi sama-aphula sithele ameva. Ngeke umntwana kaNkulunkulu osindisiwe atholakale ejola. Wathela izinto zasezweni, wenze njani ukuthi awusindisiwe feze? Kumele wamukele uJesu uyinikele ngokupheleleyo. Haleluya. Angeke usuthele kwasezweni, siyaze sikhishiwe ezweni. Yingakho athi uPawulu ningabe nisahamba njengalokhu izwe lihamba. Thina indlela yethu kumele ihluke ezweni, uze uthi uJesu thina singukukhanya kwezwe, njengomuso wakhe entabeni ongenakusitho muntu. Yithina-ke labo bangukukhanya kwezwe. Akukhulunywa ngoPawulu nawubani, kukhulunywa ngomzalwane owamukela uJesu abe yinkosi nomsindisi. Wonke umzalwane okholwayo uJesu kumele abe ukukhanya kwezwe. Akuyona into yabathile, yinto yethu sonke esikholwayo uJesu. Ukuphila impilo engcwele akuyona akona koPawulu kuphela. OPawulu bayidlala indima yabo, kodwa nathi kumele siyidlale indima yethu. Because sikholwa uNkulunkulu oyedwa. Abanye bathi hayi le ncwadi kwakuyabaseKorinto kuyona eyethu. Lalela, uPawulu wayengakhi ibandla noma wayengakhi uPawulu inkolo yabaseKorinti, kodwa wayakha ibandla likaNkulunkulu. Okusho ukuthi le nto yayifuneka kwabaseKorinti nathi siyahlangana kuya ndawonye ngoba siyibandla nathi. Kwakhiwa inkolo, kwakwakhiwa ibandla likaKristu. Noma ngabe kuthiwa incwadi yavela ngabaseKorinti, kodwa akusiyona kahle yabaseKorinti, kodwa yebandla likaNkulunkulu, nathi siyilona ibandla. Yebo. Izinto ey'laphaya izinto zethu, izinto ey'ngafona lapha, izinto ey'ngafona kuthina. Haleluya. Because ikhonza uNkulunkulu oyedwa. Ngeke uNkulunkulu athi angikufuni ukuthi la ebandleni labaseKorinte masethi nina ngiyakufuna. Kanti uNkulunkulu uhlukene yini? Hey Nkosi. Haleluya. Angakufuni kwabaseKorinte, akakufuni nakuthina. Angakufuni kwabaseFesu, akakufuni nakithi. Yingakho lithi iBhayibheli incwadi lezi esayitholakala lithi iBhayibheli mase beyifundile ibandla. Laliyithatha incwadi liyidlulisele kwamanye amabandla, ngoba kahle kwangasiyona incwadi yabaseKorinti nje kuphela, kodwa kwakuyincwadi kwakumele idlule kubo bonke abazalwane, ngoba kwakungakhiwa inkolo kodwa kwakwakhiwa ibandla likaKristu elingumzimba. Haleluya, haleluya. Akusho lutho ukuthi ivele ngobani, kodwa into ebalulekile ukuthi iyakoba. Akubalulekile ukuthi iyavela ibhale uJesu ekhuluma nabafundi bakhe, kodwa ebalulekile ukuthi yayiyakoba. Ubani umfundi kahle hle? Ngabe umfundi uPetru? Cha, umfundi yiwo wonke umuntu okholwayo uJesu uba umfundi. Haleluya. Noma ngabe imessage ayibheka uPetru, kodwa kahle siyazi ukuthi kwangakhiwa inkolo kaPetru, kodwa kwakhiwa umfundi kaJesu esikholwayo ukuthi nathi siwuyena umfundi kaJesu. Haleluya. Amen. Hey Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yingakho. Hallelujah. Yingakho iba iBhayibheli kweyilethu. Akulona elebandla elithile kodwa elikamzimba kaKristu. Wonke umuntu okholwayo uJesu kumele alawulwe iBhayibheli. Hallelujah. Hallelujah. Wonke umuntu okholwayo nje uJesu kumele alawulwe iBhayibheli, ngoba iBhayibheli lakha ibandla, alakhi inkolo. Ibandla thizeni. Yingakho lithi iBhayibheli, qaphelani, xwayani, funa kube khona onithumba ingqondo. Yabona, uma kukhulunywa ngokuthumbwa kusuke kungakhulunywa into echazwa ngokusobala ukuthi uJesu akekho, kodwa yinto ozoyizwa iyakhe isense, uyizwa ukuthi lento ayichazayo iyona, kodwa manje inkinga akusiyo futhi uma usuyisa ezwini. Yingakho kuthiwa xwayani. Ngesikhathi umuntu ekuchaza sile leli zwi lalingakhulumi nalikhomba seKorinti, nawe uma ufunda uyabona ngathi athi waba seKorinti ngampela, kodwa masubusisa kahle, no no no, akusiyona abaseKorinti, elethu kahle hle, ngoba kwakhiwa inkolo, kwakhiwa ibandla. Uma umuntu mayichazela uzwa kuze ngazi ukuthi ngampela akusiyona lento le eshiwo yizwi, ngoba uyathumba ingqondo. Kuthiwa xwayanike, funa kube khona omthumba ingqondo. Yingakho uPaul kwenye indawo athi, ngiyamangala ukuthi nimhlubuka masinyane uNkulunkulu, sekukhona abanididayo bethanda ukuhlinekezela izwi. Athi senisukile evangelini, athi kodwa niyanga kwelinye, niye kulona leli, kodwa manje inkinga sebehlenekezele imibhalo kaNkulunkulu. Haleluya. Ukuthunja ingqondo, uma sikhuluma ngokuthumba akushiwo into ozoyibona ezobona ingane encane, ayikho yinto ezobukeka iyiqiniso kodwa ingasilona iqiniso, into ethistiwe, into ezofika ikudida ingqondo. Yingakho kumele siqaphele, ngoba siphile ey'khathini zokugcina la khona abantu abafuna ukona base beyayilandulela. Haleluya, haleluya. Abazokutshela ukuthi hayi, incwadi yokuthi sadlula akusiyona eyethu le ncwadi, kwakuyabantu abathile, kodwa ngoba iyizwi likaNkulunkulu iphefumulelo uNkulunkulu, lithi iBhayibheli ilungele ukuyala, ukusola, ukuqondisa, ukufundisa, ukuze umuntu kaKristu aphelele, hayi ukuze inkolo yawubani iphelele, kodwa ukuze umuntu kaKristu aphelele. Akwakhiwa inkolo, kwakhiwa ibandla likaKristu ekumele libe nezithelo ukuze liye ezulwini, ngoba ngaphandle kwezithelo ngeke lize ludle ifa lombuso wezulu. Kwaye kwenzeka abaFarisi, lithi iBhayibheli, labeza wathiwa sebephendukile. Into ayibuze uqala uJohane wathi, vezani iy'thelo zokuphenduka, ngoba isona ekhulumayo ngaphezu kokusho kwakho, iy'thelo zakho yisona esho ukuthi ngampela usindisiwe yini, because abaningi abantu abathi basindisiwe esikhathi esiphila kusona. Uphambana nomuntu eyifana amabhuluku ethi nawe usindisiwe, uphambane nomuntu enza ukuthi nokuthi ethi nawe usindisiwe, kanti ukusindiswa yini ka? Haleluya. Ukusindiswa kumele kubonakale kithina sikuphila, siwumuzo wakhe entabeni ongenakusitho umuntu. Lithi iBhayibheli, yenzani imisebenzi yenu phambi kwabantu ukuze abantu babone imisebenzi emihle kaNkulunkulu mase beyadumisa. Haleluya. UNkulunkulu ophezulu asiyenze sithekeni, siyenza phambi kwabo abantu. Asikhona ngesonto kuphela, emphakathini wangakithi kumele sikhona, ngoba phela sesandilwa amaqili abantu abakwaziyo ukusenza kahle phambi kwebandla, bebona ukuthi hayi, umsana uthobile, kanti ngaphandle emphakathini wangakuba kathobile. Lokho esiyikho la sibe yikho nangaphandle. Asingakholwa yisonto, kodwa uJesu akaphile ngaphakathi kuthina. Asingamazi uJesu esontweni kuphela, kodwa asimazi noma sesingekho esontweni, sesihleli nabangani bethu uJesu akabonakali, noma sesisey'koleni uJesu akabonakali. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu Uthanda ukuthi wonke umuntu asindiswe, afunye ekulazini iqiniso. Lithi iBhayibheli uNikodemo wayesebonile inkambo kaJesu, wayese wathatheka, wabona ukuthi ngampela ukhona uNkulunkulu. Ngoba izwi lithi kukhona abantu abangeke bephenduke ngezwi, kodwa bazophenduka ngenkambo. Kukhona abantu abazohlula izwi, bebe nenkani ngaphezu kwezwi, bethi no, baningi bethu basindisiwe kodwa baphila njengathi, kodwa babona inkambo yakho. Ukuze labantu sebelahla ithemba, sebethi ukusindiswa kukho, bethi bebona wena, bebona ukuthi ukusindiswa kusakho, bebona ithemba lokusindiswa. No, ukusindiswa kusayinto ekhona, noma sebegangile abantu ngensindiso, noma abantu sebekwenzile konke, sebedlisa abantu inyoka, kodwa babone thina, bebona ukuthi no, kusakhona ukusindiswa kwangampela. Noma ngabe kuthiwa abasindiswayo manje abasakwazi ukuyithiba, abasayithibi, kodwa babone kuthina ukuthi umuntu osindisiwe kumele ayithibe, ngoba ukuyithiba kuyisithelo sikamoya. Ngaphandle kwezithelo ngeke uze ulidle ifa lombuso wezulu. Uma singekho izithelo sikamoya phezu kwempilo yakho, awuyi la siya khona ezulwini. Usoya ngezithelo zakho. Ukwamukela uJesu mase sibona izithelo zakho. Uthi uJesu akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi abazongena ezulwini, kodwa benza intando kaNkulunkulu. Intando iyona ezokufaka ezulwini. Into yokuqala esiyidingayo, sidinga uJesu. Into yesibili esiyidingayo, sidinga intando. Lezi zinto zombili ziyahambisana. Awukwazi ukubamba kodwa ushiye kodwa kusindiswa ngakupheleli uma kunjalo. Haleluya. Abanye abangamaqili bazothi hayi, iBhayibheli lithi asindiswa ngemisebenzi, sindiswa ngomusa. Uma likhuluma ngokuthi asindiswa ngemisebenzi, lisuke likhuluma ngemisebenzi ivangeli ukuthi lingakafiki kuthina. Ngamanye amazwi, akuyona imisebenzi yethu eyenze ukuthi ivangeli lize kuthina, akusikhona ukulunga kwethu okwenza ukuthi ivangeli lishunyayelwe kuthina, kodwa uma sesilamukelile ivangeli, sekumele kube khona imisebenzi yokukholwa. Elithi iBhayibheli, uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu. Uma usukholwa, kumele kubonakale imisebenzi yokukholwa. Ngaleyo msebenzi yokukholwa usukholwa, iyona yokusindisa. Uma ingekho, ngeke ususindiswe. Yingakho athi uJakobe, ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Ukusindiswa kwakho zingekho izithelo zokuphenduka kufile. Asifuneni izithelo, asifuneni izithelo, asikhulekeni. Siyazi ngeke sikwazi ukwenza ngamandla ethu, kodwa sinalo ithemba lethu elikuJesu. Lithi iBhayibheli, le nkonzo le ayifani nenkonzo kaMoses. EkaMoses babebuka emthethweni, kodwa iy'nhliziyo zabo ivalekile, kodwa le nkonzo kaJesu, lithi iBhayibheli, thina ubuso besebuvulekile. Lithi iBhayibheli, le ntwangu le abantwana baka-Israyeli abayithatha bafihla ngabo ubuso ngenxa yokuthi babechophe ngenkazimulo kaMose, lithi iBhayibheli leyo ntwangu yehla njalo ey'nhliziyweni zabo, lezavaleka iy'nhliziyo zabo, zangabe salibona iqiniso. Kodwa lithi iBhayibheli, thina sisondela kuJesu ngobuso obambuliweyo. Inkonzo kaJesu iyambula ubuso, iqiniso siyalazi. Lithi iBhayibheli, uma sisondela kuyona siyaguqulwa. Asiguqulwa asihleli phansi, kodwa sigoqela uma sisondela, siguqula uma sisondela. Ingakho athi uJakobe, sondelani kuye, khona naye eyakusondela kuwe. Ngeke uzulungu ungasondeli. Into ebalulekile ukusondela ukuze uguqulwe. Udinga ukuthi usondele, usondela ngendlela eyiningi, usondela ngemkhuleko nangama-fasting ukuze uguqulwe. Haleluya. Ukuze sibe khona phela isithelo. Ungajabuli uma khona isithelo esingekho phezu kwempilo yakho. Eyithola incwadi kwabaseGalathiya chapter 5 verse number 22. Uma nje zingekho lezo thelo, ungathokozi. Hamba othandaza, ukhale uNkulunkulu. Ngoba uma singekho, akunakwenzeka ukuthi ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophakemeyo, ungikhona, nginguye, nginguye. Ukuphila kwethu isiqalo nesiphetho. Wena Baba ungumthunzi wethu wokuphumula, ulidwala lethu, uNkulunkulu onamandla onke. Siyabonga Baba wethu onamandla onke ukukhuluma kwakho ngenceku yakho Baba wethu ongcwele, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha, othe ezwini lakho kanjalo uMoses ayiphakamisa inyoka ehlane, wathi Baba nawe ufanele ukuphakanyiswa. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Baba, simelana nomoya wokuthalalisa izwi lakho lanamuhla. Malisidle njalo uNkulunkulu ongcwele ngisho sesisemakhaya, masizindle ngalo izwi lakho eliphilile elinamandla. Wena uthe baba libukhali kunenkemba eyisika nhlangothi zombili. uNkulunkulu onamandla onke siyathandaza Nkosi Jesu ukuba ukusigcwalise njalo ngawakho amandla sihambe Nkosi sithembekile phambi kwakho uwahlelembe wena magebhugebhu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baba wethu onamandla onke siyibandla lakho Nkosi woza uzokhuluma okuthandayo kithi ngisho sisemakhaya baba wethu ongcwele sithembe wena uNkulunkulu ophilayo enza Nkosi okuthandayo empilweni zethu Qhubeka njalo umoya engcwele ube uThixo phezu kwethu usengamele uNkulunkulu ophilayo. Gcoba Nkosi inceku yakho ibusise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu sekhulumile. Kuyafika nje ukuthi mengabe kukhona ongakamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ozothatha isinqumo nje uNkulunkulu esekhulumile.